Esiboshongweni awurelax. Igeneration yethu iyakuthanda ukuthi ngoba sengiphakathi embhoshongweni bese bayarelaxa. Umbone ngokuthi uma kufanele ayohlabelela kufanele ancengwe, uma kufanele ashumayele kufanele kuguqwe ngamadolo, kucaca ukuthi umama umfundisi uyancenga. Hawu mntanami, siyacela phela uyosihlabelelela. Hayi, ningabathuki futhi ningamangali, bahleli kwi-ground floor. Igenge ehlala noNkulunkulu bathi bebongwa bonke, asala yedwa ngabongwa. Abuye kusasa abambe imic athi akekho njengoJesu. Lalela, qhubeka mawufunda, sesiyavala. U-Abimeleki wafika embhoshongweni walwa nawo. Akalwi nabo, angithi kulowo kuqala umbhoshongo kuthiwa walwa nabaphakathi embhoshongweni. This time uma eyolwa kuthiwa ulwa nombhoshongo. Abazi when they declared war against you babeyitlethi baqonde wena, kanti abazi. Mawufuna mina khona la kufanele udabule khona, mawufuna ukuqeda mina khona kufanele uqale kuye. Hey, hallelujah, rainbow. Bebeyitshela ukuthi balwa nawe kanti balwa nombhoshongo. Igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla, ababalekela kuwo bayalondeka, ababalekela kuwo bayaphepha. Sikho isikhali esilwelelwe wena esiyophumelela, asikho isikhali esilwelelwe thina esiyophumelela. Bebethi bayaqeda kanti bathinta inhlamvu yeso likaJehova. Qinisani izandla madoda, iqini izandla. Kuthiwa wafika walwa nombhoshongo. Hayi, qhude qhude manikiniki, qhude manikiniki, umbhoshongo unamandla. Usathana inkwenkwe. Buka, sengihlala phansi. Kunini bekuzama wena? Bathumela iy'mfene gida phezu kophahla, ibuye liyoripotha imfene, athi ngifice ingelosi izungeza ibhedi yakhe, ngafica iphethe inkemba, ngathi ngithi ngilwa naye, yaphenduka ingelosi yathi ulwa nathi wena. Touch not, touch not my anointed one. Kaphaya siyakhathahaya lalala, sengihamba, angeke bakuthinte wena as long as you are hidden. Hey, thathi cover, basho njalo.